Babani. Hayi baba. Babani. Ngiyabuza baba. Wena ndoda ukabani? Hlala phansi. Hayi hlala phansi. Ongeke wena umuntu. Hlala phansi. Kuyasambula yakwenze kuyakhulunywa la. Ba futhi stop bethu wakho la. Baba ngisacela ukuthi behlise umoya. Ngoba ngichaza ukuthi ngathi ngimtshela. Uyabona into yenzayo? Uyayibona into yenzayo? Ulwandle wakho baba. Oyenzani kanti enyuvesi wena? Ngangiyofunda ulwandle wakho ngiyeke. Ngoba wathi mengabe sefanele athathe irresponsibility yena njengobaba akazange azafuna ukuyenza leyo nto le. Lo mpembe sengibize ngohlanya mina. Uyayibona kodwa into osuyenzile la njengamanje kalomuntu. Khaba abantu ngoba ngisho ukuthi ulwandle owakho wena umuntu okuthatha irresponsibility sonke lesikhathi lesi. Yena ngathi ngimtshela ukuthi ngikhule njengomuntu bekufanele kube uyena othatha irresponsibility wangafuni ukuyenza le nto leyo wahamba wabaleka ngangiyofunda baba ngoba yazi ukuthi ngenzani ngalolu suku lolana yazi inkomo kaBhuti zazi inkathi phezulu ngoba yagcina idubile leyakhona yadayiswa yini ngenzela wena kanti ngiyofundela ukulala nalo muntu uhlelo uthi yazi ngibalekele ingane mina eyakhe vele baba ngiyavuma but uwena umuntu wathatha irresponsibility ingane yazi wena angifuni ukuthi ingane silobe siyiconfuse ekhaya Ingane yazi wena. ngabani ingane yazi uzo confuse ingane ufuna ukuzoyifaka empilweni yengane ingane na2 ingane esina2 Okay, Sli, yaba ningane. uzobhlungu bafethu Yaba ningane. angithanda ukulobe ngiphinde into eyodwa ezolobe limazi baba kanjani nangu usuvela ungiqedile Yaba ningane. Sli, yaba ningane. ubhlungu manje awu Jesu ish kodwa silindile ukuthi understand ukuthi inkinga zongifaka inkinga esengikufake kuyona inkinga esengifake ungene la wakhuluma ngama SMS iSMS le ngakusendela yona wena wenza njani wathatha isimo sakini wasibona ukuthi kumele kube isone osithwalayo la emahlombe walahla ingane mina wathula mina ungenza iumbrella baba kanjani imali mina ungenza iumbrella baba kanjani ngokunethwa ilemvula lelo uzobona ukuthi ukhosele kumina cha baba kanjani mina into yami nawe ingane ngengane mpela uyayibona kodwa into osuyenzile la ekhaya yazi simndeni ohappy kanjani Okay, baqonda ukuthini baqonda ukuthi ingane yami ulwandle happiness Bhuti, bafo, ingane yazo nina mfethu. Yabo uSlinjo besho ukuthi ingane yasambula. Ingane isho ukuthi yasambula. Wena fanele ngiyathi yabo manje futhi akazi ngisho ingane ihambayo ayi bafo ngicela ungilinde. Angafika endaweni zengane ihambayo, akafike eyinqumeni ukuthi nje manje njengoba silinke kwenziwa njani. Kumanje usisi uconfess indaba yengane ukuthi ingane akuseyakho yasambula. sanibona babukeli igama lami uSambulo ngokuhlala ngisuka eGoli ngibhalela iNyoni TV ngoba nginesimo esingihlukumezayo ngifuna intombazane ekuthiwa uSidi esasifunda nayo eUG khona lapha eGoli isimo esasenza ukuthi sihlukane ngengibe mude ngaso kakhulu kodwa nje kwaba khona izimo ezangenza ukuthi ngibe umuntu ophumayo esikoleni lesasifunda khona kwawukuthi ke siyadukelana kanjalo kodwa inkulumo esagcina ukuyikhuluma nayo okuyiyona namanje sangidla umxhwele ile ukuthi ukhulelwe and ekukhulelweni kwakhe asabonani mina naye ngakwazi ukuthi nami ngiyashintsha ifoni kwendawo zokuhlala asabonani nje at all njengamanje nginomuntu engithandana naye lo muntu engithandana naye simezama ukuba nabantwana akwenzeki usiyaphuphuma iziso seyiphuphume kwaze kwaba kabili yami ngingaphosisi kabili into yenza ukuthi ngize ngifune uSidi ngoba nginokuphupha ngiphethe ingane and mengithi ngiyawuvuyisa umqondo kubuya uSidi emqondweni wami ngoba umama lo ngihlala naye akakwazi ukuba nabantwana yena angazi noma iyona imbangela leyo
ukuthi ingane yami mhlampe ikude la ikhona noma mhlampe ihlukumezeke mhlampe ayisekho ngisho emhlabeni uyadela wazini. Konje ubani usileki bese Koko. Sanibona bafo. Hayi saphika phaja. Okay, but uyaphiza la ekhaya nithi. Konbe. Okay bafo. Yazi mfethu ngiqale la igama lami mina bafo uMalandela. Ungathoki bafo. Ngiyazi ukuthi kona indlela esijwayele ukuqhamuka ngayo ayijwayelekile, but igama lami uMalandela sisuka kwiNyoni TV. Ohlelweni olubizwa ngokuthi kwenzakalani. So njengoba nje sikhuluma amakhamera ayarola lapha nje sibe-TV bafo njengamanje. Ivale mntaba. Wendoda angeshutha yini kwami? Okay bafo, angithi ngisachaza mfethu. NguMalandela. uNyoni TV nake isebenza ngendlela yokuthi if kukhona umuntu ofunwa umunye noma abadukelana ngaleyo ndlela, so ke iyayingeneleleke ekuthenini bas-investigate ukuthi lo muntu ungakuphi. So umuntu esumfuna la yoba silapho ethu sibheka umuntu ekuthiwa uSileki igama lakhe. Ivale mntaka baba manje nizongishutha kwami manje, yabona ukuqala lokho uzongicanula. Ya nkosazana. Bangishutha labantu sanibona Sileki kahle kahle bafuna udaba lidingi wena mfethu yabo. Nangu umuntu esumfuna Sileki niyaphela. Madodi kwami la phela mina ngadingi yena ngeke mina ngizwa kahle. Yes. Ivale lo ntwana mfana. Okay, imake bafini. Sisi sisuka kwiNyoni TV. Bangishutha lapha. Sisuka kwiNyoni TV sili kunodaba esihamba ngalo. Ngicabanga ukuthi nje basika nje umuntu ongamazi imina negadi ethu. Ngicabanga ukuthi-ke ubhuti yabazi esihamba. Uyabona ke lezongihambela. Uyabona manje labantu. Mana uthi awumazi bafo. Awumazi ngoba uyazehlisa uyaqala ukumbonela. Oke ngibavulele. Ima nkosazana ima wo. Aningene yazi anisiphethe isikali la. Hayi phethasi Fike nani. Uqola sambeni. Uzani manje. Wena mfana leyo nto yakho uyangicanula. Hayi khuleka bo. Ukulami lomnandi kangaka. Ko. Singahlala. Okay, sure. Sanibona ke bafo. Yebo. Yeah, bese ngibonela ukuthi hey umoya ngathi uphezulu bafo, kodwa ke phela kufanele mfowethu. So makuzongena abantu beshutha kanje vele ishow yethu ihlezi sizoba nazo inkinga ezikanje. Yeah. Yasilini yaphela. Yebo siyaphila kanjani? Hayi siyaphila mfethu siyaphila. Bafethu udaba esihamba ngalo la alumnandi yabo. Ubafo kusuka eGoli ubhuti engihamba naye. Mhlawumbe bafangazi noma ngibadedela yini ukuthi uchaze ngoba umuntu engicabanga ukuthi ubumdinga iNyoni TV sikwenzelile ukuthi abe seduzane nawe. Bafo mina ngeke ngikwazi ukuchaza ukuthi siyazana. Bafo mina igama lami Amkhwanazi Sibonga. Ngisuka eGoli. USili ukwazana kwethu mina naye 2 years ago. Esenza unyaka wethu wokuqala mina e-UK. Yeah, I understand. Hayi ngiyazama khona. Ya ungeza. Okay, mhlawumbe usalapho sambulo. Uke wafunda e-UJ. Yebo ngiyadinga ukugcina nje ngibuyile manje because we-recess. Okay. Okay, ayasiqhubekeni yasambulo ungaqhubeka. Bhuti wami ehlanganeni kwethu noSilindile kwaba khona lokho kwenzeka. Ngazi noma wawusukhona nesithombeni noma ongekho esithombeni, kodwa sagcina sibe sesimeni sokuthi sinobudlelwane. Ubukanjani bhuti? Nobudlelwane bomathanda. Ayikho lento obalanje. Angimazi nje ukuthi ngoba ngishilo nje ungena la ekhaya kodwa usilethela amakhamera la ekhaya ulethe ukuthi umhlaza ngento engekho amanga angimazi. Awumazi. Uthathe la. Awumazi. Angimazi
umuntu onje uyaqala ngokumbona empilweni yakho. Ngoba ngisho nje ukuthi ngifundile yona e-UJ, shuthi uke wafunda e-UJ inkulu kabakithi. Mhlawumbe ufundile khona kodwa yena angimazi. Okay, Sli. Mawucabanga mfethu. Lo muntu engasuka from le Goli ezizofika la eKZN. Ehambela umuntu angamazi. Ehambela umuntu angazi ezambona. Mhlawumbe phela uke washela mhlawumbe khona lapho ku-UJ kulula ukutholakala ngoma-student card nama-email lawo esiwasebenzisayo. Mhlawumbe uke washelwa wangithola ngalokho kodwa yena angimazi. Ngiyaqala nje ukumbona. Webhuda umfanisi mhlawumbe. Umane wethu ngizokuhlonipha nje bafuna emzini wakho. Usilindile mina naye esike sathandana ngempela. Sithandana ngempela. Engangokuba ekuthandaneni kwethu kuze kwavela isimo sokuthi uzithwele. Baba kaLwandle uyazi ukuthi ngingingane yodwa. Uyazi ukuthi ngingulwandle kuphela. Ulwandle lokho owakho. Dalwami ukuthatha phepho lo muntu. Angimazi. Kodwa ukuthatha phela okushoyo, ukuthatha phela lento ekhuluma njengamanje. Sinile yabo manje uzama ukuzenza umuntu ngamazi ngekhanda ongekho right kodwa asikho lapho. Ngane kwethu engizokuchazela kona ukuthi usilindile lo ubiza ngomabangane yakho. Sike sathandana futhi ngasho ukuthi wena akakuboni njengendoda efanele ukwazi kodwa nje wami bhuti mhlawumbe ake singakhulumi ngolwandle. Mhlawumbe indaba izogcina isifikisa kuyena kodwa akakhulunywa ngengane yakho mfethu yabo. Yaqhubeka baba. Injoba ngisasho bafuthi bese siba nesimo sokuthi ngiyaphuma ngesikole ngesimo sokuthi kade ngasakwazi ukuthi ngiphaphule kade ngihlala khona kade ngasa-afford yabo kade ngumuntu nje uzama kanzima nasekhaya ngesinzuzo kodwa bekunzinyana kwakona ukuthi ngize ngifike kwenze ngale ndlela ekwenzeka ngayo. Kodwa ngisacela ukuchaza. Ngisacela ukuchazela njengamanje ubhuti lo angimazi. Yabona ngoba ngingena nje naye la ngiyaqala ukumbona mina. Ingane enginayo angikazi ngibe nayo ingane okuwulwandle lo akhuluma ngaye naye njengamanje. Ingakho mhlawumbe sethiwa kanje ubaba elobe efaka kulo nolwandle because uyangazi ukuthi nginolwandle kuphela. Maninike. Wesisi. Yazi la mina nikhuluma ngolwandle, nikhuluma ngengane. Ubhuti angikhumbule ekhuluma mina ngokuthi khona la amethise khona noma mhlawumbe ebudlelwaneni benu kunengane. I think ube akafiki lapha ngingazi ke phela. I think akafiki kodwa manje wena uyangidida nje manje. Kunesithombo onginika sona. Kunesithombo like ubafa akakayichaza indaba yengane. Akakayichaza indaba yamama ithisana. Kodwa wena usulokhu usitshela ukuthi wena unolwandle kuphela. Ulwandle wabhuti Losithembi but akekho umuntu osachazile ukuthi bafa ngikhumbula usho nje njengamanje. bengakasho ukuthi shona mfowethu isimo sokuthi akasho mama ngokwemehlweni manje ungenzeka izinto engekho Hayi uqhubeka uchaza ubusachaza. Uqhubeka uchaza. nangedida Njengoba kade ngisho shuthi imina misunderstandile indaba yengane kodwa angikazi ngize ngimbone nawe ukuthi ngiyaqala nje ukumbona ngoba ngingena naye njengamanje. Yeah. Ngizocela abantu ukuthi nithathe amakhamera lawo nifike nawo ebese ngiyaphuma babala nje sicela ubadedele phansi bahambe. webafu umnikeze lo mbhemu wathi wabahamba abantu nangu umbhemu uyazikhalazela manje Ngoba ngisho babalanda ukuthi Angithi kahle la ndoda la. abantu esingabazi like awunankinga engqondweni ngaze nganenkinga Abantu engingabazi. awona Mina ngiyichazile ngicabanga umuntu ongamazi la emini. Wena ubuziwe la kwathiwa ngibuzile ukuthi uyamazi uyafunda ne-UJ. e-UJ ubusa e-UJ nobafo ufunda e-UJ nobafo waseGoli and usuke from eGoli weza la eKZN.
ngoba efuna wena. So ube akekho umuntu obengasuka egoli uthi angaka kuthiwa nje uyahlanya ngekhaya. Uhambe efuna abantu angabazi. Okay. Sorry. Igama elithi Sli sithathe ngoba ngibengichazile ekuqaleni balithathe phi mntakwethu ngoba ngisho angelwi nalo udala wami angelwi nawo balithathe phi yebo babalwane sacela ukuthi ngilalele bandla. Okay, igama elithi Silina ke ngoba kade ngichazile ekuqaleni ukuthi una nangu umlisa la uthi balithathe phi nje bese igama lakho ke silithathe sinamalipi khona izinto ezisebenzayo lapha ko-UJ ngoba sifunda babacela ungilalele o student card lapho kunama student number. Ngicabanga ukuthi ungibheke ngalo ku-email mhlawumbe uke washela angimazi kodwa baningi abafika mina bezibika lapha ko-UJ. Okay. And kuyavela. Okay, nje simple question bafo owakama isibongo. Isileyo kwamazulu. Hayibo. Yabona ke manje Shothi sibheka umuntu shothi sibheka umuntu esingamazi la. Namanje silindile amazulu sayiphi. Inkosazana ngiyakwencela Shothi ubafuna nesinethi shothi ubafuna uyahlola shothi uyinyanga shothi uyinyanga bengisakulambisa ngiyangangani sithena mase sengiphume esikoleni ngoba ngichazelile ukuthi kade nginenkinga yezimali ngingasakwazi ukuthi ngikhokhe kwawukuthi siyahlukana kanjalo siyadubelana kahle hayi ukuthi siyahlukana ezini mina ngisakufuna ukuthi ngingile naye akasamfuni usampu kwawukuthi nje siyadubelana angazi noma washintsha inamba noma kwenzakalani kodwa isimo esasikusona sasingenankinga amagama kodwa awakhuluma kumina sigcina ukukhuluma naye ngibona ngidluliphele uma nje uxolo ubhuti mhlawumbe ngingabumbuza nombhemi ubhuti iSamsung mhlawumbe yayiphatha noma iNokia yini inhloboni efuna ngalowo nyaka wayephatha iSamsung nobaphosini abe iSamsung lawa okuthiwa J4 iJ4 mama J4 lo muntu usagula namanje okay bese ngichazile ukuthi ucela abalaleli labantu abayazi into abakhuluma kumele ngimlalele okay baba Sambulo asumdedela umfowethu aqhubeka nodaba lakhe yafo amazwi esawakhuluma naye bafundiswa badangisasho ukuthi namanje sangile ngoba kunomuntu namanje ngihlala naye ekuhlaleni kwami naye mengizama njalo ukwenza naye ingane kuba khona inkinga bakhona hayi noma uyangizwisisa yani Sambulo ngicela nje bafa into yakho njengoba sikhulu inkinga yamama ingane zakhe ziyaphuphuka ngalowo mzuzu mina ngicathi kathathu enyangeni nginokuphupha njalo ngiphethe ingane amagama wakhuluma kumina usilindile sigcina ukukhuluma wangitshela ukuthi yena ukhulele angithi uyabona ke baba abahambi baba ngizwe yabona sebeqalile bayakhuluma into engekho seloko bengenile la bakhuluma into engekho ukuqala iSamsung uyibhule ngubani lo muntu usuka kude oqala okwesibili ke lo ifoni le engakuthengela yona mntakwethu okusho ukuthi ngale toko ngangitholile ngayithenga kanzima lo muntu wayazi ngani ukuthi ngakuthengela ikhodi angimazi baba kaLwandle engikusho ukuthi ngicela ukuthi ubakhiphe la endlini abahambi bayephi yabo mfethu azidlali ukuzodlala asidlali la asidlali lento yakho kulokuphi umuntu omaziyo ngapha umuntu njobe sela esehambizwe lingaka wena kukhuluma nomuntu nivumelana akushiya ukuthi nisathandana mhlamba akuchazi lokho naye uyachaza ukuthi unomuntu ubhalwe emehlweni uthi akanamanga mama lo muntu uyachaza ukuthi uyachaza uSambulo ukuthi unomuntu azama ukwenza naye ingane njengamanje ngiziyaphuphuma iziswe ayihlali uphuphe ephethe ingane mhlawumbe kathathe enyangweni uzoziphupha phela ingane mengabe ukuthi unomuntu ophunyezisa ingane phela zizofika mhlawumbe ngoba mhlawumbe lezi ingane ephuphumayo zifika kwena sezabantu seyizewe Nkosi yami
Okay mfethu qhubeke yo mina ngeke mfethu qhubeka bhuti. Mangikhumbula kahle ngane kwethu uyambo encathi sasivala lapha sasivalele ujise ayike sasivalele ujise ngathi sasivalele uJuni ila ngitshela khona ukuthi ukhule unamasonto amabili ngokutshela 2 years ago ngithi njengoba manje ku-2026 ngo-2024 ngoJuni hayibo sivale isikole mama Oh okay. Ulwandle unamnyama ngaki sile. mbili minyaka mama yini manje kwenzakala ngempela Baba ngisacela ukuthi wehlise umoya. ibajele kumzini Okay. Ngisacela ukuthi wehlise umoya. Ubhuti. Usambile ngiyamazi. Kodwa nawe wabaleka. Ngathi mangabe ngikusendela leyo SMS okhuluma ngayo njengamanje wangibalekela angiphindanga ngakuthola ndawo. Kufanele ukuthi ngenze njani mina? Okumele ukuthi ngenze njani? kwenza abantu inhlanye kanti silindile esimeni sami sazi Awukwazi ukungitshela ngezimo ngoba usuqhamuka manje uzongimeshela into yami. Ingane ikhula kahle kabi la ekhaya. Ingane eyala futhi eyala ekhaya ulandwe wala ekhaya. awu abantu ulandwe yena lo wami vele babani Hayi baba. babani angiyabuza baba wena ndoda ukabani Hlala phansi. Hayi hlala phansi. ongeke wena muntu Hlala phansi. Buyasambula mfethu. Kuyakhulunywa la. Ba bhuti sicela mfethu wakho la. Baba ngisacela ukuthi wehlise umoya. Ngoba ngichaza ukuthi ngathi ngimtshela. Uyabona into eyenzayo? Uyayibona into eyenzayo? Ulwandle wakho baba. Oyenzani kanti enyuvesi Ngangiyofunda ulwandle wakho ngiyeke. Ngoba wathi mengabe sefanele athathe irresponsibility yena njengobaba akazange azafuna ukuyenza leyo nto le. Lo mbhemu sengibize ngohlanya mina. Uyayibona kodwa into osuyenzile njengamanje umuntu khaba abantu ngoba ngisho ukuthi ulwandle owakho wena umuntu okuthatha irresponsibility sonke lesi sikhathi lesi. Yena ngathi ngimtshela ukuthi ngikhule njengomuntu bekufanele kube uyena othatha irresponsibility wangafuni ukuyenza leyo nto leyo. Wahamba wabaleka. Ngangiyofunda baba ngoba yazi ukuthi ngenzani ngalula suku lelana yazi inkomo kabhuti zazi inkathi phela ngoba yagcina ibhilile liyakhona yadayiswa yini ngenzela wena kanti ngiyofundela ukulala nalo muntu uhlelo bazongibulala ngiphila ulonda kayindawo lokandeni akayindawo ulwandle wakho. uvuma umnyaka emngaka bona mbili ngenzani lo muntu sengimthukile lo muntu uzoklema ingane owayibalekela. uthe yazi ngibalekele ingane mina Eyakhe vele baba ngiyavuma but uwena umuntu wathatha irresponsibility ingane yazi wena angifuni ukuthi ingane silobe siyiconfuse ekhaya. Ingane yazi wena. ngabani ingane yazi Uzoconfuse ingane ufuna ukuzoyifaka empilweni yengane ingane na2 ingane sina2. Okay, sile eyaba nengane. uzobhlungu bafethu Eyaba nengane. Angithanda ukulobe ngiphinde into eyodwa ezolobe limazi baba kalani. Nangu usuvele ungiqedile Eyaba nengane. Sile eyaba nengane. ubhlungu manje awu Jesu kodwa silindile ukuthi understand ukuthi inkinga zongifaka inkinga esengikufake kuyona inkinga esengikufake ungene la wakhuluma ngama SMS iSMS le ngakusendela yona wena wenza njani wathatha isimo sakini wasibona ukuthi kumele kube isone osithwalayo la emahlombe walahla ingane mina wathula mina ungenza umbrella baba imali mina ungenza umbrella
babakalwane ngokunethwa ile mvula le uzobona ukuthi ukhosele kumina cha babakalwane mina into yami nawe indala ngengane mpela uyayibona kodwa into osuyenzile la ekhaya yazi simndeni ohappy kanjani Okay, baqonda ukuthini baqonda ukuthi ingane yami ulwandle uhambe naso Bhuti, bafo, ingane yazona nina mfethu. Yabo uSilinjo besho ukuthi ingane yasambula. Ingane isho ukuthi yasambula. Wena fanele ngiyathi yabo manje nawo lapho futhi akazi ngisho ingane mina. ehambayo Ayi mazame ingaka bafo ngicela ungilinde. Angafika endabeni zengane ehambayo, akafike ey'nqumeni ukuthi njengamanje njengoba sekulenkinga kwenziwa kanjani. Kumanje usisi uconfess indaba yengane ukuthi ingane akuseyakho yasambula. Uthi kusisi akafuna ukuconfuse ingane. wami lwakhe wami lwakhe Sambulo. Ngibuye ngize kuwena Sambulo. Wathi mayikutshela uSilini ukuthi ukhulelwe, yini eyakwenza ukuthi ubaleke njengoba usibhalele manje ingane singathu manje. Kodwa manje wena ima uzobona isidingo sokuthi noma ukhumbule ukuthi nginengane. So ke mina ngifuna ukucheck yini ke bafo eyakwenza wabalekela uSilini. Ngoba mhlawumbe kuzoba izizathu ozothi mawusixoxa mhlawumbe nomfethu us-understand bese sibona from lapho ukuthi kusuka manje kuyaphambili senze njani. Kodwa ke futhi ingane mayisana 2 mfethu isancane lo ngane ngeke sisho ukuthi nayo usebaleke waqaqa ejubane cha ingane nje isana 2 isana 2 ingane unengqondo yazi mina baba sicela ukuthi simlalela achaze ukuthi yini into eyenza Okay. ubaleke emva Bafo, kokuthi mina yini ungabanga ya ingane ikhona ngiseza kuwena ngiseza futhi kuwena nawe ya ngiseza nakuwena ukuthi yini yenza ukuthi ingane uqamba manga Sambulo wabalekelani mayitshela ukuthi ukhulelwe. Ikahle kahle angibalekanga. Okay. Into eyenzeka njengoba kade ngichazile ukuthi ngase ngingasakwazi ukuthi ngi-afford ukuthi ngibe sesikoleni. Uyangidina nje ngikubuka nje. Okay, ungasakwazi ukuthi ube sesikoleni. Yes. Kwawukuthi kulezo sikhathi sizovala. Okay. Wahamba. Right. Ngasala eGoli. Ukusaleni kwami eGoli ngisahlala kade ngihlala khona. Okay. Ifoni ekade nginayo ngayidayisa ngazama ukuyorenta kwenye indawo eshibhile kunande kade ngihlala kuyona. Okay. Kwawukuthi ke mhlawumbe sidukelana kanjalo ngobesho yena ukuthi ngisendele SMS. Mhlasimpe wayesende SMS vele leyo number ngisayisebenzisa. Oh, okay, wena wasamthanda ngaloso sikhathi waphela bafuna umuntu uma umthande balekile kuwena noma ngabe mina manje noma ngabe ngidayisa ifoni yami kodwa ngingazikhiphela inamba engizidingayo ngizibhale eceleni ngithi ngiyofona mhla ngithola umuntu ozongifonisa ngitshela umama ukuthi inenkinga ayo 1 no 2 no 3 njengamanje ngizodayisa ifoni ngizotholakala sithando sami kube yilokho but iba nawo phela inamba ke nawe umuntu uma usukumthanda nje ukuthi ngizomthola kule namba ngizoyibhala la noma ngiyazi ngekhanda yabo angana wethu uma ngingakhuluma iqiniso wayikhuluma lento ayikhuluma kwawukuthi ingena ngapha iphuma ngapha ngesimo sokuthini kuningi kunjalo nanidlala mfowethu noma nanithandana ngicela ukubuza nje kuwena mina uSilindile sasithandana kwangeke kunithandana kokuyini baba wathi uyofunda wayekuthi uyofundela ukulala ngoba awumshila ekhaya mina ngifunda ekwenza umbongo ekhaya UJ wayekuthi nami ngizizwe ngithola ukuthi ngizizwa ngiyilonke nginomzwangedwa bese kwenzeka ke angangathandani naye futhi wayethandana yena kodwa mina ngangingathandani ukungifonela ngifikelele ukuthi ngikwazi ukubona nje ukuze njengenjwayo la yini yaba ngokuthi ungakwenzanga lokho uziwekulungisa angafuni ukuthi kanti kuhlupha ngiyacela ngadayisana kodwa ngixhaseka ngabi mina okay ake sibe nento yaphambili bafethu sibadala masibangaka uthe ibani igama lakho bhuti busithembiso oh Sithembiso bhuti uSithembiso mfowethu ngicela sibe nendlela yaphambili ngoba sibadala nawe njengoba uthola iqiniso manje mina ngiyakubongela ukuthi uthola iqiniso manje futhi ngibongele ya ngiyakubongela bafo ngempela kusa-eli ingane isazokhona uzoyithatha nathu akho ngane uzoyithatha uzoyithatha no akho ngane Okay. Yayizwa into engisho. Uyawazi amanye No. okay okay ngiyakuxolisela ubafo ukubeka kamebeka kanjalo yonke into sizovumelana lento esivumelana ngayo
futhi mina into ekubongela ngayo ukuthi uthola iqiniso manje. Abanye abantu kunamhlanje kunabantu abaphila abangazo ukuthi izingane akuzona ezabo. So ke wena kuyinhlanhla uqonda nje uphinda kumnandi wena. Kuyinhlanhla bafuna understand ukuthi nje manje ingane akuyona yakho. Ngoba le nto iyakutshela ukuthi umuntu like Bhuti Sithembiso le nto iyakutshengisa ukuthi umuntu ophila naye akanalo iqiniso kuwena, yabo. So ke ukuthola nje iqiniso ngaye noma ukuthola ngempilo yakhe ayiphilayo le ukuthi nje uzothola ukuthi ingane kusiyabo, yabo. So ke nje mfethu nengane isakuzokhohlwa Sli manje kwenziwa njani ke makunje ngoba ubhuti into ayifunayo like lamaphupha awachazayo uthi ucabangile ukuthi ngenzeke ukube ngicela imali yami ile yanto leya. So ke into ayifunayo ke ufuna ukulungiselela, ufuna ukwenza malungiselelo engane. Hayi Yonke ayidinga kwaba nalo ithuba ngoba ngisho ukuthi ngambikele uSambo ngayisend SMS and nginesiqiniseko sokuthi SMS iyafika kuyena. So awekho amalungiselelo azoyenzeka. Ngitshela mina babakalwane angitshela mina ukuthi uzovuka ngelinye ilanga esekubuyelwe ingqondo ukuthi enathu angikele imali yami. Silindele. Kunento kumele uyiqonde. Lento ilimaza mina wena uhappy. Bawuhappy nawe ngikusendela Akuthumanga mina. Uthi ugibele endaweni Mina lento yangilimaza. Angikwazi ngisho ukuqhubeka. Idla wena phela. Wena nginika imali yami ngoba uzokhuluma leyo nto. Nangakuvumela intombi yakho le. Hayi wena. Mina ngifisa ukuthi ngenze izinto ekumele ngabe kade ngazi. Isimo sokuthi ucabanga ukuthi ukwenze manje. Angithi Iyabona okube ngakusendela hayi ngekwazi ukuzoba ngintweni ade ukukhohlakala kwena ade ngikwenza lapha. Cha baba kodwa uyabheka. Kuloko akumele kubuka kuwo. Letha imali yami nobabili letha imali yami. Kumele kubuka wonke ama-site. Futhi wami kumele kubuka wonke ama-site. Ngambikele wabaleka. Mina kumele ukuthi ngenze njani? Ngikhulisana ngingekho. Mina kuyimanje ngoba ngifunda ngo-NSFAS. Ekhaya isimo sasekhaya sikho. Mina kade lokungipilisa ngabantu. Yonke ongisandelayo la. Cha baba muthi cha uyaphila. Akunjalo. Ukuba akafika ngalompembe. Ngisacela ukuthi asifike ixesha lenzami. Ngizongena. Yabo njengamanje kade ngiqalile uthe umratela uthe uqashile. Uhlala lapha. Okay. Uhlala lapha lo. Like ngalesa sikhathi ngiyazi mhlawumbe manje now sazi but ku first year wakhe ubehlala benhlala ubeqashi noma behlala erest ngoba wayiqashile sesandukufika. Sesandukufika wayiqashile. Mina ngangiqashe kodwa uqiniseke ngoba ngangithuqashe kanini. Yes kanti ngangirentela nobabili angangirentela nobabili. Okay Sli ngiyalizwa iphuzu lakho lokuthi lo wabalekela ingane futhi ngiyamuzwa nami mayichaze kwaphela naye lokwefoni nokulahla kwefoni nani siyakuzwa. Okay ake sishiyeni izinto esezedlule ukuthi akabanga khona empilweni engane for 2 years ake siqhubeke ngeceleni lokho ngoba sila nje manje sesiseqinisweni lengane. Yini wena ekwenze waqambela ubhuti amanga? Ngithi ngisichaze isitori sikanje. Ubhuti usithe ube straight samveli. Before ngisuke nje la ekhaya ngihamba ngiyofunda. Ngabani ikanza yokuthi ngizothola isikole ngisale ngiNSFAS. Ngathi ngihambe bese wangisiza yena ngemali yokuthi ngizirente. Yini yakwenza umqambela amanga Sli? Umbuzo yini yakwenza umqambela amanga ngengane? Iyayingekho nami into engayenza ngalesa sikhathi esaya vele ukhona uyistraight sami nangu ngimsindele SMS wabaleka. Ngangifisa ukuthi ngitshele iqiniso kodwa ukutshela kwami iqiniso ngangingazi noma ingane uzoyamkela noma ngeke azamkele. Ngabona kulungile ukuthi enene ngimqambela amanga because that's the only way abezoyamkela ngayo ingane. Uyabona umngozi osobenzile. Uyazi ukuthi labantu bengabulalana lapha.
Uyazi even wena uyazi ukuthi wena abantu namhlanje bayafa GBV Ngiyamdinga le. bafa sikwazi sikhuluma kahle nje bese wenza lento oyenzayo Ukuthi angithini mntwana. sokwenza lento oyenzayo Abalethi imali yami. sikhuluma no bafa Bahambe. mina ngizokuxazululela yonke lento ngizokuxazululela ngizohamba la sekunesiphetho ukuthi kuzokwenzakalani musa-ke bafuna mfethu ukuzenziwa uSuperman ngoba phela into iyakhulunywa sekuvelile ukuthi ingane kuyona yakho ngiyakubongisa futhi eqinisweni lalo ukuthi uthole imali angisizakali Yabazi ukuhlungu phezulu ngenxa labantu. how much more na ke Ngiyamsiza lo kanti ngimfundisa ukuthi kangakanani ke lalela kangakanani ke ukuhlalela emangeni impilo yakho yonke nengane yakho izikhulu ibe ndala uhlalela emangweni ikuphi okubuhlungu kakhulu bekuzoba ngcono kanjalo sihappy ayikho into ebizoba ngcono sihappy kabi ayikho into ebizoba ngcono yonke into ingcono. ngiyaqala nokumbona ubaba kaLwandle ephakamise umoya kangaka ngenxa yakho sambili usuka khona uzosiphakamisa isimoya la ekhaya cha lalela Slick Ingcono ngamandla ami. la umuntu osibeka kule nkinga wena umuntu obeka lezinsizwa umuntu obeka lamadoda omabili kule nkinga kuyona wena unamanga Unamanga mpembu. Unamanga wena. Uyintombazane enamanga Kube ngophinde ngiqonya. uyintombazane enamanga yimbi intombazane enamanga yimbi Awangilimaza. Izwani manje usibiza sobani sambulo lwathi kwawena uzokubhibiza nje wena. Wenza isilimi. Hayi. Ngathi mnandi lento oyenzayo. Ingane yami izothini manje? ingane yakho uLwandle ngiyasho nje Yami. Izwani phela wena unemkhuba wena. Amnangane wena Hawu nemkhuba shem. Wena ungambulala umuntu wena. Umpheke umuhle. engakusho ukuthi uLwandle akayindawo uzohlala ekhaya aqhubeke abe ingane yakho umkhulise amkhulise njengengane yakhe ade vele eqalile umkhulise kumele aqhubeke amkhulise yebo Le ndoda ifuna ingane yakhe. uzoconfuse ingane yami izothini manje sifanele ithi baba Nambona lo muntu ngenza. izosho kubani ukuthi baba ayikho vele into ayisho ayikho into nje ayikazi ibe khona nje Ngeke wena ngeke. ayikazi ibe yabo Uzoquba lalela Slick uba ingane yakho bengayikhulisa if wena wakhuluma iqiniso ngoba uthi straight sam ukube wena lalela yazi ukuthi uthando Slick luyalincamela iqiniso kunamanga ngoba uma ukhuluma iqiniso umuntu uyadecide ukuthi ngiyaqhubeka noma ngiyama yabo kodwa manje wena yabo njengoba umqambela amanga wawuzikhohlisa wena ngoba uba phuma iphethe ingane yakho iphethe uyena idlalisa noma inzala Ngithanda ukudlula yena uyazi naye. wena enhlizweni yakho sokwazi Kodwa ubhizi uhleli phezulu. so ke uzikhohlisa wena uzikhohlisa wena uzikhohlisa wena Lo muntu lo ngeke asuke kude kangaka. kahle uziqambela amanga wena uziqambela amanga wena Isigebengu wena. Goqa uzigoqe wena. bese ngasikwazi Uhleli nje ekhaya kababa nje. iqiniso ngayitshela lona baba Uqhubile ekhaya kababa uqhubene nama. awuzovuma Awuzovuma ukukhulisela ingane ukube kwenzakalani ukube ngamtshela iqiniso wayengavuma ukuthi Imali. akukhulisele ingane yomunye umuntu Ngicela ukukubuza. Njengoba ngikuchasa uhamba uthi uyofunda ukuze ukwazi ukugogoda uthole indlela engcono. Ngangiqhubha ukuthi hambe uyofundela ingane noma. lokho kufana noku-investa baba kaLwandle vele manje ngifunda ngiba right wabuya nasesingisi leso yonke wayaziyo. Hayi kulungile. uma ngabe ngifunda ngiba right baba kaLwandle siba right mina nawe soba two siphinde sikhulise futhi ingane yethu Yethu eyalombhemi nangu uyasho usushilo nawe. yebo eyakhe Uthi ubhuti ukuthi nangu ungidonethela isidoda sakhe siyabonga njengamanje ingane sikhulisa wena ubukisa ngathi samadoda. Ubukisa ngathi samadoda. Nazi insizwa iphelele wena uzobukisa. okusho ukuthi wena baba kaLwandle sephelile nje uthando lwaLwandle Ngiyagibela. Hayi. Alizophela uthando lwaLwandle ngicela imali yami. Khuluma nale ndoda. baba kaLwandle seyonke into singemali njengamanje Le ndoda izothatha. bese uLwandle enza njani Usanamanga namanje. Usenza iphupho nje yasila side. nani iqiniso sephumene kade ngiqalile ngikwehlisela umoya nami sekufika la ukuthi manje wami usiyaphakama ebese kwenzakalani ngoLwandle Hoyi kokade kwenhloso yakho uzophamelwa imoya umoya emzini kababa uzongenza isimo. Kuba wena wesifazane gqoke somunye umuntu ibhantshi uzuyasho uthi ugqokile lamlingana futhi si right abe ngoLwandle yewena uthi mina wena hayibo wendoda yamuzwa le kuntu ni wena
ngibona wena. Hawu. Uthi uyibhanti Uthi ngigqokile la ngilingana lo. Angiqondile ngaleyo ndlela Yonke leminyaka mina nawe si right. Mina si right nengane yethu sikhulisa kahle futhi. Yini? Ayikho lento. Usambula simdingi manje futhi asike sisoze futhi samdinga. Njengoba umbalekela ngithi njengoba umbalekela phansi kwelihlala phansi. njengoba umbalekela. Ngicela umgadi. Uyena owabaleka ngizange ngize ngimbalekele mina. Okay, Wesley. Njengoba isimo sinje nathi thina mfethu ngicela ukuthi moto. Fanele sambe manje. Isimo mocabanga soba njani manje emangenakho. Okay, right. Ayikho into enifuna ukuthi like nithi ngana ihambe kanjani kodwa phela akekho ukagogo ngene angeba ngengene umuntu kagogo. Ngingenza uslima nini. Wena ngiyakuxolela ngoba wembuzi nje njengoba. Okay, ingane kagogo. Njamanje uzobikela umndeni wakho uzomtshela ngiyosho ekhaya lo sikhohlakala lesi. Ayikho into ekhalayo. Bukani isigebengu lesi. Ayikho ngempela futhi. Umuntu usuka le egoli mfethu wena uqhube neqiniso la ngithuka abantu la bengeke sekubani umuntu onephethu mina kanti uyazi wena awabulala umoya wami kanti banjani abantu besifazane So njengamanje mina into ebengizocela nakhona ukuthi ngisayicela ngisawukhona ongihlalise kahle ngazalwa nakhe ngafundiswa nekhaya bengizocela ukuze kulunge ezami izinto bese kwenza izinto ngendlela ayihlala lapho mfethu hlala lapho angisadingi ngani ulwandle lomsho hayi lo ingane yami ngifisa ukungenzela izinto ngendlela hayi ingane yakho right kodwa lokho ingane yakho okhuluma indawo yakho ngisanda ukutshela wena ukuthi ulwandle ingane yami uqeda kusho manje ukuthi ilwandle ingane yakhe akuyona yakho. Kancane ukuphika loyiphisa zayiphikisela futhi ebeqeda uqamba manga ayiqambe yena. So mina into engizoyenza mina abafethu abantu besifazane kanje hayi ngenza izinto ngendlela efanele sibili. Ngicela ukuthi wena uqabe uyoshokini. Uchaze yonke lento usuyenza bafo nengane ngoba nengane phela. Nawe phela bese uyakini uyocela amandla akho. Kakhulu lo. Angene phela mina amandleni. Hayi yabona. Okay, lento asiyenze nibe lula. Okay but I no amandla akho uzowathola. Lento asiyenze nibe lula. Asenze nibe lula ke lento. Sambulu sizo arrange. Sli uzokwazi iqala ukuthi uyekini uyosho lento noma okay uzokwazi akangacelwa lo. Uzokwazi akahambe angithi yena oseqaleni indaba. Fanele sambe nawe. Fanele sambe nawe. Kade uqhube phekwa ukuthi Fanele sambe nawe. Nawe fuba khona. Ugcine nini usabe nje ngini kodwa usake nje ukuhlela. Ngihlala babalwandle ngisazohlala la ngizama ukulungisa izinto ezona ulwa. Habe. Cha phela kuzodepend ukuthi ubafu uyakuhlalisa. Yini kahle kahle wena mina uyabo mina lento esiyenzekile sengisabela impilo yakho nje manje. Mina ngisafisa ukukushiya. Mina ngisafisa ukukushiya la kulesi simo esisona nje manje. Mina sengifisa ukuhamba nawe, sifisa ukushiya kini. Noma kwamanje ungangasho ukuthi okay ubuyeleni noma ungangasho kini. Kodwa thina singakwazi uku-arrange sibuye size. Yena enhlanhla ufikana namaphoyisa njengoba babe ngiqedile mina indaba yenu. Futhi lolu daba babe ngiqedile nobabili nje babe ngizokunikeza isonto usambule fanele buye ne-feedback ekuthini ukuthi lento usuyilungisile yini. If awuyilungisile khuleka thina sizoza kini soyizela kini. Yabo. Kini mina ngiyakwazi even kini. Shuthi senzoza ngifika ekhaya ngoba mina ekhaya yila ngingayikhona. Awuyi cha phela uzohlala lapho. Bafu hayi ngisahlele nami hlethi. Hlala mntakwethu. Hlala. Ngiyakwenza lutho. Habe. Ungenze ngani? Ngiyenza ngibulala babalwandle ngiyaza ngishaya babalwandle akazazongibeka isandla. Ekazacala manje ngoba ukuthi kufike nina. Ngeke ngikubeke isandla ngifuna ukukupheka wena ngikudle kuzuse lento ongivuse yona. Ngikhuba. Okay, Sambulu. Hayi ngikhuba. Ngicabanga ukuthi ngoba mfethu i9 ikhona nevideo ufakazi
ngawuthi into ethinta iphelele ufuna sizosho uyivumele yena ufuna sizosho uyivumele yena wayisho ukuthi ingane eyakho so ke bafo ngicabanga ukuthi lento mhlambe isidinga ukuthi idlulele kubo kube ikhona la wena ozokwenza khona imfanelo zengane asibongeni bafowethu asibongeni sicela indlela kahle kahle into ebesiyifuna thina kahle kahle like ukukhuluma silule bese singasekho isidingo bekufanele nje ethi mayivuma ukuthi ingane eyamfowethu akusiye yakho uqubile umuntu uthuye sivala amakhamera sami ngoba iqiniso seliphumile uqubile umuntu asincengeni senze njani sihamba nawe sokushiya kini noma uyasala cha ngiyasala la nobaba kaLwandle njengoba kade sengishiya sohlala la sifundise izinto phakathi nengane okay shuthi uright uma sokushiya uzoba right mfowethu ngicela ungithembise kunenye into engicela sikhulume nje ncane imfishane mase siyagoqa siyahamba ubafo ukhala ngemali yakhe angazi mfethu ukuthi mhlawumbe ubafo ngizokuzama ukuxhumana naye mina eceleni mhlawumbe ubafo sothi masinegotiate sixoxe ufundisa abanye wena mhlawumbe uzozibala indleko zengane ukuthi zimthathe zambekaphi mhlawumbe kuloko akushoyo bese ke sithathele lapho ukuthi ngoba phela umuntu ukukhulisela ingane mina bafuna uyabonga ukuthi awunayo inkinga mfowethu ngiyabonga uzophawula ngobuwena windoda bafo windoda kodwa ukukhulisa nje bafo ingane ube responsible windoda ngizongilethela amaphoyisa la hayi no usazozithola ezinye ingane bafo usazoba nengane usazoba nengane eziningi okay noma ngabe kodwa nje mina ngiyakubona nje insizwe impela usazoba nengane eziningi wazongixhaphaza eziningi mina ungaxhumana nami mina ngakunikeza ezinye izinto mfowethu ezizokwenza nje ukuthi kusheshe into zakho isheshe mawukhahlela nokudubula impela nje uyabo so ke nje bafo kuyinhlanhla ukuthola iqiniso eli ukuthi ingane akusiye yakho ngoba iyalimaza ingane phakathi lo mina ngiphethe isibhamu sama angithi ufundise yena uma ingane yakho ngiyangibonga usili ufundisa usili buzophinda ufundise even ingane yabo so uyabo ukuthi buzogcina ulimala ezintweni eziningi kodwa ke nje ukwazi iqiniso bafo ngiyakujabulela kakhulu wena ndoda uzobiqamba lephi igama lakho ngophuca ingane yami niconfuse la no okay bafo I know ngicela sive uzokwenza njani I know bafo okay mina into engisayisho ngithi ngizocela mina sixhumane nawe ngizokhuluma nawe le ndoda abangifuni nixhumane ngifuna mina ukuxhumana nawe wena mhlawumbe nje sizothi masixoxa mhlawumbe like u2 years bafo isikhathi esifishane kakhulu yabo mhlawumbe singasho sithi khona kunjalo kodwa mhlawumbe singasho sithi 3 plus lo 9 month mhlawumbe bomsupporta naye ehamba eyibhedlela mhlawumbe ngamodla kwayena lo muntu ngazi ngani okay bafine no mfethu kodwa nje ngizocela sixhumane bafo nemkhuba bafo ngizocela sixhumane bafo hayi nonke kodwa nabantu besifazane kodwa yabona nje ike ngifana nawe ngiyabonga okay bafo uzoyithola imali yakhe yazo ngizojabula ungadinwa bafo mina ngizoxhumana nawe kodwa uthatha inamba yakho awulwandle uthatha inamba yakho uphi yena ukagogo hayi ufuna uyoxoxa lo mpimi manje hayi no hayi okwamanje bafo leli udaba fanele livaye kubo kaSibili nje manje lizovaya kubo kaSibili yabo ngicabanga umndeni wakaSibili ngoba abantu badala ngicathi bazobusebe kuxhumana mhlambe nogogo yabo hayi mina ngiyabonga mfethu kodwa ngihlukumezekile ngifuna ngani bangiqedile nje okay angazi kunkinga sesishiya ekhaya no bafo sicela ukuvalelisa mfethu sicela indlela okay bafo mfethu ngiyabonga abafundi ngiyabonga njenganawe amadoda kodwa ke bafo konke ozokwenza wazi ukuthi bafo kuyobe ngekho emthethweni okubi ozokwenza nje manje ngoba nje basihamba isemasishiye si right indoda ke ayumshaya umuntu wesifazane indoda iyakwazi ukubhekana nezinkinga zakwayo iqonde khona kunjalo yabo futhi lesimo mina angisikhuthaza ukuthi lesimo kube ukuthi siyanihlukanisa ngoba wena uyasazi isikhathi senisiphilile naye angisho kodwa uthi angisho ukuthi ukuthatha isinqumo mfowethu kodwa ngichaza ukuthi lesimo senivelela manje asinikhuthaza ukuthi nihlukane kunemishado eminingi mfethu enenkinga engaphezulu kwezakho kodwa iyaphila imile namhlanje yabo akona kunjalo yeah mfethu so ke nje yabuzo mntana amaphutha ayenzeka akabeke umuntu wesifazane yeah amaphutha ayenzeka bafuna nawe nje ngenzeka ukuthi
uthi la ngaphandle ukuthi itshatsha kuhlalisiswe yabo. So ke nje mfethu amaphutha ayenzeka. So ke nje bafo kunyakushisa kunjalo. Lungile bafowethu, hayi. Hayi siyabonga mkhulu. Hayi, kulungile ngoba ngibona manje ngikhuluma ufuna imali yami. Okay mfowethu, okay. Hayi soxhumana nawe mfowethu. Ngiyabonga. Danke.